ngale nkathi uNkulunkulu ekukhombisa ububele, kahle kahle usuke ungakudeserve, ngoba yena uNkulunkulu uyakukhombisa. Awukubheke lo owayenesifo sochoko, wathi uma eza ukuthi kudlula uJesu, wathi uma uthanda Nkosi ngicela ungihlambulule, wayesethi hlambuluka. Kukhona nalona owathi uma embona uJesu wathi ndodana kaDavide ngihawukele. Cabanga ukuthi kwakuyinkukhu ezimbili lezo uJesu wazenza zabona. Uma sibheka la, baningi abantu uNkulunkulu abakhombisa umusa wakhe, kodwa abantu abaningi abakhombisa umusa wakhe bebengawudeserve abanye. For example, lo wesifazane wabanje eqotshweni, loyo wakhonjiswa umusa. Kahle kahle umthetho awuthi akakhandwe ngamatshe. Ngiqonda ukuthi baningi abantu abazokhonjiswa umusa bekhonjiswa uNkulunkulu nanamanje, especially kodwa abantu abazovuma ukuyithuba phambi kaNkulunkulu, ngoba uma ufuna lo musa kaNkulunkulu akumele uyiphakamise. Now the thing is, kunabantu abayiphakamisayo. Ungayiphakamisa phambi kwami, kodwa ungayiphakamisi phambi kaNkulunkulu, ngoba phela uNkulunkulu uvele uphakeme. Okusho ukuthi uma usufuna ukuphakama udlule uNkulunkulu, hayi ngeke uzokwazi nawe ukuthi usucceed njengale ngilosi embi ukona okwaqala ngayo yawa. Ingakho la uma uNkulunkulu ufuna akukhombise umusa wakhe, zithobe phambi kwamehlo kaNkulunkulu, uNkulunkulu yena uzokuphakamisa, kodwa uma uyiphakamisa yena uzokuthobisa.